Mbukeli sikubingelele sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini bebade lezi indaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela ake sibheke nazo ezinohlonze emini nje. Lusezisebenza enkantolo yomthethosisekelo udaba lokuthi wabengumengameli wezwe nosengumholi weMK Jacob Zuma okulungele na ukumelela iqembu okhethweni kepha ngaphambi kwalokho inkantolo ilalele isicelo sika Zuma sokufuna kushenxa amajaji lenkantolo ayisithupha. Overnight, one of the critically injured patients has passed on, so we've now got a death toll of 9. Sesinyukele kwabayisishagalolunye isibalo sabantu abadlule emhlabeni ngemva kwenhlekelelo yokubhidlika kwesakhiwo eGeorge eWestern Cape. Sesichithiwe enkantolo yomthethosisekelo isicelo samaqembu amathathu ezombusazwe abefuna kuphoqelelwa iIEC ngokuthi afakwe ohlwini lamaqembu azovotelwa okhethweni ngasekupheleni kwenyanga. Le nkantolo njengamanje isilalele isicelo esifakwe umholi weMK Party uJacob Zuma ofuna ukuthi kushenxa amajaji athile ayisithupha odabeni lwesimangalo seIEC maqondana nokuvunyelwa kwakhe ukuthi aqhubeke nokuba sohlwini lwalabo abazothunyelwa eParliament. Ekseni inkantolo yomthethosisekelo iqale ngokwethula isinqumo sayo udabeni obelihlalelwe ngolwesithathu njengoba amaqembu iLabour Party, iASSD kanye neACT kaAce Magashule bebefuna ukuthi bagunyazwe ukufaka ohlwini lwamaqembu azovotela okhethweni. The first matter is African Congress for Transformation and Electoral Commission of South Africa based on the CCT 10624. The court issues the following order 1. The application by the respondent to read new evidence is dismissed. The application for leave to appeal is dismissed. Udaba obese kufanele lungene esithebeni lwesimangalo seIEC ngesinqumo senkantolo yezokhetho eyagunyaza ukuthi umholi weMK Party uJacob Zuma uvumelekile ukuba sohlwini lweqembu kwabazojujelwa eParliament. Nokho lolu daba bekulindelekile ukuthi libambezeleke njengoba uZuma neMK bebefake isicelo sokuthi amajaji ayisithupha ayingxenye yakulawa azolalela isimangalo esifakwe yiIEC ahoxe ngenxa yezizathu ehambisana nobulungiswa. It's about a very simple issue, really. And that issue is whether a reasonable litigant in the position of the MK Party and Mr. Zuma would hold a reasonable apprehension of bias. That's all. It's got nothing to do with whether the justices are biased, whether the justices will indeed not bring an open mind. They probably will. Ukuze inkantolo yezomthethosisekelo ikwazi ukuhlalela lolu daba lwesimangalo esifakwe ikhomishana yokhetho ngoZuma kudingeka ukuthi ibe namajaji ongenana ayisishiyagalombili okufanele abe senkantolo. Uma kwenzeka ukuthi egcina ehoxa ayisithupha lokho kungaholela ekubambezelekeni kwalolu daba. Umengameli weANC uCyril Ramaphosa namhlanje uyise umkhankaso wokhetho lweqembu eAtrechville eTshwane. uRamaphosa ungena umuzi nomuzi eqomisa amavoti njengoba ukhetho selisemome nalapho exoxisane khona nezakhamuzi walalela inkinga zomphakathi. Umengameli weANC uCyril Ramaphosa engena umuzi nomuzi ufike waxoxisana nezakhamuzi ezikhala ngemisebenzi njengoba lesakhamuzi sikhale ngokuthi besebenza ohlelweni iPWP kodwa manje umsebenzi uphelile. Ye350 ayithola. Cha angithola ngenye imali bengiyireceive kodwa manje angisayithola kunabantu bengidonate mina ngicela ukuthi ngizela imali ayithola bacela ukuthi balungele ngomntwana and bangi-apply isikole bangifuna indawo njengokuhlala nazo. Umntwana ongakanani? Una-10 years. Una-10 years. Uyafunda usesikolweni? Yebo usesikolweni. Bamqala from ekhaya. Alungena isikole mahhala? Yebo ungena isikole mahhala. Awukhokhi? Siyakhokha lokhu nalokho nje lokhu kufanele. Sekusho ukuthi school fees awukhokhi? Cha asikhokhi. Asikhokhi. Naye uthola i-child grant uyayithola? Yebo uyayithola. Every month? Yebo. The 500? Yebo 500. Uthembiseka ukuthi lolu hlelo luzobuya futhi. iPWP izawubuya futhi because iyabakhona and
Bawenza umsebenzi wakho ku-EPWP? Okokuqala ngeke ngasebenza ngisebenza i-waste besihamba Nenze waste removal. Yes. And then okwesibili bengisebenza e-library as a cleaner khona la Yes. Okay. No, izo-improve nayo from about July. Ufike wapha izakhamuzi izingubo ezifudumele ukuze zingagodoli kulobusika. Ubese nxusa ke izakhamuzi ukuze ziye kwavota mhla zingama-29 kwephezulu. Umengameli ke we-ANC uyaqhubeka ke nomkhankaso wakhe njengoba ezohambela nasenxanxatheleni yezitolo iNkomo Mall aphinde abe nomhlangano nomphakathi waku-Ward 63. Umholi we-DA John Steenhuisen uthi umengameli uCyril Ramaphosa akumele sole iqembu lakhe ngokuthunaza isithunzi seNingizimu Afrika ngoba naye wenza okufanayo. Ubekhuluma endaweni yokugcina yomkhankaso we-DA iRescue SA ubuseSoweto izolo. uRamaphosa wagxeka isikhangiso se-DA esitshengisa iflege lakuleli lisha wathi sifana nokuvukela umbuso. iDA ibiphothula umkhankaso wayo eSoweto. This election is about survival. It's about whether our democracy survives, it's about whether our economy survives, and it's about whether our future survives here in South Africa. Odabeni lwesikhangiso sefuleki elingqongqoswa umlilo, iDA yayizimisele ukusisusa. The symbolism of that was that if you don't want to see our flag and our country burned to ashes, well then you've got to vote on election day for the DA. uSteenhuisen uthi indlela umengameli Ramaphosa achaze ngayo lesikhangiso inehaba. Uthi futhi ayimthusanga indlela ANC ethukuthele ngayo ngalesi sikhangiso. If there's one person in this country who is guilty of treason against the people of South Africa, then that person is Cyril Ramaphosa. He committed treason against our flag when he helped Jacob Zuma loot our country and give it over to the Guptas. He committed treason against our flag when he chaired the Cadre Deployment Committee that deployed all the cadres to Eskom and the state-owned entities. iDA izothathela izinyathelo zomthetho eSABC ngesinqumo sayo sokungadlali lesikhangiso ngaphambi kokuthi kwenziwe izinguquko kuso. Njengoba sekusela amasonto amathathu kuphela ngaphambi kokubela kuleli lisingathu ukhetho likazwelonke, umholi we-EFF uJulius Malema uthi iqembu lakhe kuphela lingakwazi ukubuyisa isithunzi sabantu bebali linsundu. uMalema ukusho lokhu ngesikhathi eqhubeka umkhankaso wakhe eMahikeng eNorthwest. Umholi we-EFF uJulius Malema uqhubeka umkhankaso wakhe eMahikeng lapho efike wathembisa khona ukuhlinzeka ngamathuba omsebenzi, imfundo yamahhala kanye nokuthuthukisa umnyango wezempilo. Uphinde waxeka iANC ngokwehluleka ukuhlinzeka ngezidingo nqangi ezifanele kule minyaka engama-30 elakuleli lazuza intando yabantu. Economic freedom is coming on the 29th of May. We are making it to the appointment with the future. uMalema ugxeke uhulumeni wesifundazwe saseNorthwest ngokungathuthukisa inqalasizinda yalapha. We want our land back. We want our dignity back. We don't go to suffer for 30 years again. We want to remove ANC from the power. Abalandeli bebehambelela umkhankaso banethemba lokuthi iEFF izoletha uguquko. Njengamanje iEFF inezihlalo eziyisithupha kwezingama-33 esishayamthetho sesifundazwe futhi iqembu eliphikisayo. Sesinyukele kwaba isishagalolunye isibalo sabantu abadlule emhlabeni enhlekeleleni yokubhidlika kwesakhiwo eGeorge ngaphambilini kuleli sonto njengoba omunye edlule emhlabeni esibhedlela izolo ebusuku ngenxa yamanxeba okulimala. Abantu abangama-44 basavaleleke emfucuzeni. Njengoba imizamo yokutakula abavaleleke emfucuzeni ngena osukwini lesihlanu, iziphathimandla eWestern Cape zithi isibalo sabaphangalele kulesigameko sesinyukile safinyelela kwaba isishagalolunye. Overnight,
one of the critically injured patients has passed on, so we've now got a death toll of 9. So that critical number from 16 came down to 15. Imindeni yezisulu ithi idinga incazelo ecacile malungana nesimo sabathandiweyo bayo. Le mindeni ithi ayikaze yaziswe ngokuthi kungabe basaphila noma sebephangalele yini noma balimele basesibhedlela. I don't understand anything that's happened here because it's the fourth day. They are saying that they are taking out people, but there is no even single name they are giving us. We will just keep on interacting. We will. I'll personally go and engage again with the social workers and with the families. Kusenjalo ungqongqoshe wezemisebenzi uThulas Nxesi ubehambele endaweni yesigameko waqinisekisa ukuthi umnyango wakhe uzoqala uphenyo ngembangela yalesigameko uma amaphoyisa esephuthule olwalo uphenyo. It's not about foreign nationals or the nationals. It is about the human beings. Human beings who have the rights, whose rights are supposed to be protected, regardless of their status, regardless of their nationality. Kulindeleke ukuthi ungqongqoshe wezempilo uDokotela uJoe Phaahla avakashele indawo yesigameko ukuzohlola umonakalo. Mbukeli sisathi qhu etolo kanti masibuya sizokuphathela udaba oluthi. First, I wanted to be a nun. I went to a Catholic school and we were taught by nuns. Alisekhe emhlabeni ijaji uYvonne Mkhoro emva kokubandakanyeka engozini yemoto cishe enyangeni eziyishumi-3 ezedlule. uMkhoro neminyaka engama-73 ubalwa namajaji aqopha umlando ukuba amajaji okuqala enkantolo yomthethosisekelo. Mbukeli sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluhambe phambili besibike ukuthi Lusezitsebenze enkantolo yomthethosisekelo udaba lokuthi wabengumengameli wezwe nosengumholi weMK uJacob Zuma ukulungele na ukumela leli qembu okhethweni kepha ngaphambi kwalokho inkantolo ilalele isicelo sika Zuma sokufuna kushenqa amajaji lenkantolo ayisithupha. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola. Usihlalo weANC kuzwelonke uGwede Mantashe uzwele ngokwakhe ulaka lwezakhamuzi umasipala wendawo uMhlathuze kwaZulu-Natal. Izakhamuzi sisole ANC ukuthi izikhumbula kuphela uma sekusondele ukhetho. Kodwa ningasikhohlwa ke mangabe seni right kulungile ngoba manje nisikhumbula ngoba nifuna nizosikhumbuza kodwa mase ku right niyalahleka nosesona sibone futhi mhla sekuvotwa futhi. Osomabhizinisi abancane basemhlathuze eRichards Bay eRenke sebetshele uhlelo kazwelonke weANC ukuthi abaneme kahle ngenhlangano ebusayo. Labo somabhizinisi bathi inhlangano ebusayo ibakhohliwe ibakhumbula makumele kuyovotwa kuphela ingane zabo zihlele emakhaya ayisebenzi. Unkosazana Mdletshe ukhale ngosizi lakhe kuMantashe. Ngizoyivotela kanjani ngoba uyabona enkonzweni yazonke izinsuku kodwa ulazi ilanga lokushona. Kodwa uyokhonza zonke izinsuku wenzela mhla inyama yakhe ihlukene umphefumulo awazi uzwa ngunedala umuntu nomuntu unedala yakhe yenza. Manje nidala niyenza ukuthi mhla sokuzoba nevoti. Funa thina sivote. uMantashe uthi kulezi izinsuku ezimbili azoyihlala kulesi sifunda saseMuhladladla uzobheka ukuthi ANC intengantenga kuphi. For 2 days I was in Nongamanyawo. I can tell you there the ANC is alive, it is working, it is active, it is visible. I'm in Usajada today and tomorrow. At the end of that trip, I will be able to do my assessment. Isikhungo esiphezulu salenhlangano ebusayo sijutshwe sonke esifundazweni saKwaZulu-Natal ukuthi siyokhankasela leli qembu elibonakala engazi ukuthi liguqe ngamadolo. Ngingusamkele Maseko wezindaba zeSABC ngibeka ngesemhlathuze. Abanye abafundi baseThembeka Senior Secondary School bakanyamazane eMpumalanga ababhalisela ukuvota bathi bamagange ngokuvota njengoba sekusele izinsuku ezingama-20 kuphela kusingathwe ukhetho likazwelonke. Abafundi bakholelwa ukuthi ivoti labo lizokwenza umehluko malungana nokuhlinzekwa kwezidingo.
I-IEC bambisene nomnyango wezemfundo ohlelweni lokufundisa abafundi ngokubaluleka kokuvota ikhuthaza abafundi ukuba babambe iqhaza embusweni wentando yabantu. Want to encourage our learners not to take this civic education, this democracy of voting for granted, because it is the one that is going to better our lives. Abanye abafundi bazwakalise indlela abathokoze ngayo njengoba bezoba ingxenye yokhetho. I'm pretty excited about voting because I hope that it's going to help a lot in my community with stuff like electricity and roads and some issues that we face in our community. I-IEC ithi senyukile isibalo sabantu abasha babhalisele ukuvota. If we look at the age gap, at the age of 16 to 18, those will be your non-voters and the first-time voters. We have registered a percentage of 27 compared to previous election of 2021. The age group here 20 to 29, we have recorded 47%, and the age group of 30 to 39, we have recorded a 68%. So it's a very much big improvement. So as IEC, we are satisfied with the outcome of registration. Aliseke emhlabeni ijaji Yvonne Mokgoro emva kokubandakanyeka engozini yemoto cishe enyangeni eziyishumi-3 ezedlule. Ijaji Mokgoro beneminyaka engama-73 ubudala. Walimala kakhulu ngesikhathi imoto ayihamba ngayo ishayisana neloli phakathi kwaseWarrington naseKimberley esifundazweni Northern Cape ngoMbasa wangonyaka odlule. Nakuba ifiso ezihlukile kepha umehluleli uYvonne Mokgoro waba ngomunye wabesifazane bokuqala abansundu ukuba ijaji lasenkantolo yomthethosisekelo kuleli. To be a nun. I went to a Catholic school and we were taught by nuns. And for all intents and purposes, they were the perfect people that, and their lives were lives that we aspired to. Ukusebenza kwakhe nomsunguli we-PAC kanye nommeli wamalungelo abantu uRobert Sobukwe kwamenza wafunda ezomthetho. Wafunda eNyuvesi yasePhuthabutshwana waze wathola neziqu ze-masters eNyuvesi yasePennsylvania eMelika. Into the bar, but I have a number of colleagues who we sit together in the South African Women Lawyers Association. We have an association internationally, and we fight and advocate for the inclusion of women in decision-making positions in the legal field at international level. Ozakwabo enkantolo yomthethosisekelo bamchaze njengensika yezomthetho. Justice of our highest court for no less than 15 years. She is one of the magnificent 11. She's one of the first inaugural justices of the court. She's just a wonderful human being and full of energy, vitality, vigor, very comfortable with young people. The kids love her because she's also quite young at heart herself. Emva kokusebenza iminyaka eyi-15 yenkantolo yomthethosisekelo, uMokgoro waba ngusihlalo wamabhodi ezinhlangano eziningi ezingenzi inzuzo, wasebenza enkantolo yokwedluliswa kwamacala yaseNamibia kanye nenkantolo yokwedluliswa kwamacala yaseLesotho. We have an association internationally. Amakhulu abantu bahlangane eDlamini Multipurpose Center ukuzovalalisa owabe ngumshayi wesibhakela uDingani the Rose of Soweto Thobela. Bantu baphume ngobunyendi bade upheketela leli chawe labe basifutane naye babeke bathi. Yes, we are sad, but after that sadness we look at the beautiful contribution that Dingani Thobela has done to the country, its image and in its sport, and also as a person. With time we will heal. And it's not only us who lost Dingani. I want to strongly believe that the grief is boxing, because, you know, this man was a boxing man through and through. Bekubonakala emehlweni nje ukuthi lusizi lubhaliwe kubanofana bakhe. We are grateful for all the memories that we have with him. We will hold them dear to our hearts. His place will be empty. Your impact
will forever be remembered. Lwakathobela ufihlwe ngeluhlelo lusemthethweni lwemngcwabo wahulumende. His rising to be a 3 times world champion proved to all of us in South Africa that sports indeed can do wonders for a nation. Lwakathobela ke ubekwe emalibeni ase-West Park njengoba yashiya emuva abatali bakhe. Banfana bakubo labayimfica, banfana bakhe labalishumi kanye netitukulwane letiyimfica. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu kanye nemlingani wami Siya Mhlongo etindzabeni SABC eWest Park Cemetery eJozi. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu. Mbukeli sizibeka lapho ke indaba zehora lokuqala emini siyabuya futhi ngehora lesikhombisa sobe sagiya ngalo Olga Mageba ekwasokhela lenkosazana uManzuza umshazi kaNoshada kaMaqhoboza kuze kubeke ngokuzayo isale kahle.